Sanibonani guys, igama uNqobile. Ngiphathela amazwi la e-homecoming ngomhla ka-23 March. UShwabi-ke guys usemane wavusa uMaNgcobo ngesankanhlo, wamuthi hlwi ingubo guys. Wathuka woma ecabanga ukuthi usiyambhonya futhi. Wambuza ukuthi kungani uhamba umemezela isigodi sonke okhambeni ukuthi mina ngiyakuhlukumeza. Ngiyakuhlukumeza mina noma ngikuphethe kahle. Wathi uMaNgcobo, hayi mina angibaze ngisho lutho mina. Wathi manje pho kapteni uyithatha lezi ndaba, usiyabhula yini kapteni? Wathi wagwajaza kuMaNgcobo esebona ukuthi no mesekwazi ukapteni kusho ukuthi umuntu omtshela ukapteni uZethu. Wathi ngakutshela wena ntombazane ukuthi indaba zale khaya kumele zihlalele ekhaya. Usuyathatha-ke manje indaba zethu zisale ngaphandle. Kahle kahle wena la ekhanda ku-empty. Wande ngomlomo kuphela. Ziyakuhlula izinto ey'balulekile. Kuyimanje ngithe hlukana nalesoloni yakho uhambe uyivala. Wathi bengingasitholi isikhathi sokuthi ngiye ngakhona. Wathi yabona-ke into engiyishoyo, wande ngomlomo kuphela wena, ayikho into oyaziyo. Waqede wahamba uhosha ibhande lakhe uShwabi efuna ukumqeda uMaNgcobo. Wahayiza uMaNgcobo engakalishaya enyameni. Wathi ngiyacela mkhulu, ngiyacela khehla bandla, ngiyacela bandla, ngicela ungangishayi. Ngizohamba namhlanje, ngizokulungisa konke namhlanje. Yeyi! uShwabi wamshiya kanjalo uMaNgcobo omile uvalo, kubonakala ukuthi ayi cha, impela uyambhaxa lo bhuti lo. Manje ngisho noma esephakamisa isandla uMaNgcobo mane akhala kuqala ngoba uyazi vele ukuthi ayi isibhaxu uyasidedela uShwabi. Akupheli-ke lapho. Uthe esathulungiselela khona kukuya esaloni kuyolanda iy'nto zakhe, hhayi kwaqhamuka-ke uNgaraji guys. uNgaraji-ke guys usayifela ngoMaNgcobo. Ushilo wathi nje yena hhayi usamfuna back. Washo kuMaNgcobo ukuthi lalela la, ngithe wena hamba la, hamba, hlukana nami. Wathi yabona ukuhamba ngizohamba la, kodwa yabo ukuhlukana nawe soze ngakwenza lokho MaNgcobo. Angeke ngivumele ukuthi mina lesi silwane esingene phakathi kwethu wena kumele umshiye uShwabi. Uyamdeserva umuntu ozokuphatha kahle, yimina ozokuphatha kahle. MaNgcobo, hlukana noShwabi uze la kumina. Hayi guys, uMaNgcobo wathi ngithe hamba Ngaraji. Ngampela kuNgaraji wahamba, kodwa emshiyile naleli lizwi leli lokuthi akafuni beqede izinto bona. Akahlukane noShwabi, yena usaridi ukuthi baqhubeke. Guys, uMaNgcobo-ke uyilandile into zakhe lapha esaloni. Inhliziyo yakhe ibuhlungu igayibuzi ukuthi isaloni yakhe ngeke aqhubeke nokuthi ayirane ngoba phela uShwabi usekhulumile guys. Kodwa amazwi kaNgaraji abelokhu edlalile engqondweni yakhe uMaNgcobo, emtshela phela ukuthi-ke usamfuna back. Wathi nje umuntu oyisithikameza empilweni yabo yilo Shwabi, uMaNgcobo akashiye uShwabi. Umane wayisonga embhedeni kuMaNgcobo guys, wakhala iy'nyembezi ebona kahle ukuthi yabo la usekheshini guys, like uvalelekile. Akakwazi ngisho nanokuthi amtshele uShwabi ukuthi akasamfuni ngoba phela wamshada lo muntu lo. Guys, akupheli-ke lapho. Le Mankwanyana kokubheka ucula yedwa girl, uneme kude le. Uyambuza kuma wakho ukuthi hayibo wajabula kangaka? Wathi ngeke ngingajabuli phela, uZethu uyangijabulisa kule y'nsuku. Wathi uZethu? Wathi yazi ma, uZethu uyayinakekela indodana yami, uyikhathalele. Umbona nje kuyimanje uyehla uyenyuka, ufunana nodokotela-ke abama-specialist abazokwazi ukuthi bemsize phela uMpendulo. Yabo laba babiza ngokuthi yini ama-neurologist, ubheka-ke labo-ke. Hawu ngampela, impela yazi umane nje wangikhombisa esinye isithombe nje manje uZethu uyikhathalele ngampela indodana yami. Hayi bo guys, igama likaZethu lisematheni kuMankwanyana, kanti-ke futhi-ke ukhuluma okuhle kodwa. Ngapha-ke uSifiso ungoma ngiyayona uyalapha kuZethu yedwa, uyoqhubeka phela nala mazwi lawa ayegcine ngawo ngaleya day eyokuthi phela kudingakala ukuthi abe unkosikazi wesibili uZethu ukuze kusinde uMpendulo. uZethu uyasho ukuthi yabona wena, ngakubeka kwacaca kuwena ukuthi mina nawe kuphelile. Ngaphinde ngakutshela futhi ukuthi ngizoxolisa kuMankwanyana, ngahamba ngayoxolisa kuMankwanyana, ngalungisa izinto. Angazi ngobani usala usangitshela futhi ukuthi udinga ukuthi ngibe unkosikazi wakhe sibili, kanti awuzwa nona kumele ngize ngithini kuwena? Guys, uSifiso wathi lento le ngiyenzela uMpendulo. Wathi unesiqiniseko kangakanani vele sokuthi uMpendulo uguliswa nje ukuthi mina ngingena unkosikazi wakhe wesibili? Wathi ingizwa ngaphakathi lento Zethu ngaphakathi kumina. Wathi yabona-ke sicela ungiphumela,
ngiphumele. Mekuthi lento ayimalene nendodana yakho, phuma ngomnyango. Guys, kushubile. uMaNkwanyana-ke manje uyamthanda uZethu ngoba phela uyishaya lento ekuthiwa i-woman power, yabo. Ungakuhle ngokuthi likaMaNkwanyana. Ngapho uSifiso naye uyay'ncengela Nkosi yami, ufuna phela ukuthi amthole lo muntu wesifazane abe unkosikazi wakhe wesibili. Manje guys, uZethu akazi ukuthi enze njani. Akafuni ukuphoxa uMaNkwanyana, kodwa futhi uyabonakala ugele ukuthi hayi usayishaya ngoSifiso. Guys, kumabheketwane akupheli-ke lapho. UNgaraje-ke guys, umane nje wathunjwa ngamadoda. La ekuthe khona uvula amehlo, umane wabona nanguShwabi ecula guys iculo lamagugu elishaya ngekhwela. Yabona leli lithi amagugu alelizwe ayosalema. Yebo-ke ubelishaya ngomzwilili wekhwela. Ngabe ngiyamlingisela manje inkinga kuthiwa ikhwela alishaywa endlini. So uthe nje tu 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 tu. Washeshe wabona kuNgaraje ukuthi no, lo muntu lo uze kabi kuyena. Ngeke aqashe amadoda ayigora amthumbe ebese yena eqhamuka ngemuva esecula leli culo leli. Kodwa-ke ngoba uNgaraje guys, uyidela kufa and ngenza noma yini for uMaNgcobo. Umane nje waqina isibindi ubhuti. Washo kuShwabi ukuthi lalela, ngikutshelile wena ngathi phuma uphele kulesi sigodi sakule ndawo. Wenza njani wena? Wathi ngizokwenza lokho. Uma ufuna ngihambe la ngizohamba. Kodwa-ke angihambi ngaphandle kwaMaNgcobo. Hayibo! Isibindi esingaka kulo mfana. uShwabi kumane kwathi akamqhephula intamo. Wamklinya guys, wamklinya. Ubonakala ukuthi yabo manje ufuna ukumcima umphefumulo. Hayi-ke guys, waqhubeka uShwabi wathi lalela noma ungangenzani. Kodwa ngeke ngixolise mina. Angihambi ngaphandle kwaMaNgcobo mina. uMaNgcobo akasideserve isilwane esifana nawe. Hayibo guys. Hey, waze wayibeka umuntu kunkosikazi womunye umuntu. Yazi uzibekile wazibhala waze wafaka isigxivizo kwinto yomuntu. Guys, umane nje uShwabi wathi makambozwe ngephepha bag lo muntu lo. Angazi yini ezolandela emva kwalapho. Kodwa kuyabonakala ukuthi noma yini elandela la, ayi impela akafuni ngisho ukuthi ayibone ngamehlo uNgaraje lento. Umvala amehlo ukuze lento ayizwe kuphela kodwa angayiboni. But engikwaziyo guys ukuthi ayizuba mnandi. Hayi cha yona izoba buhlungu impela. Guys, aphela lapho ngamazibela namhlanje. Ngakhohle kusubscribe like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, kaMonqobile. Ngiphathela amazibela eHomecoming ngomhla 23 March. uShwabi-ke guys usemane wavusa uMaNgcobo ngesankanhlo. Wamuthi hlwi ingubo guys. Wathuka woma ecabanga ukuthi usiyambhonya futhi.